Hey, mabuphi usikhanyisa? Alimshela miyawo. Ngishikeleni mina. Yabo le ngicabanga ukuyilahla mina manje. Fethu ungihlekisa impeshoyo. Ngempela. Uyenzisweni vele into ofuna ukuyenza? Ukuthi kuyabheda mfethu, hayi. Endlini mfethu akubonakali mfethu ukudla kokho. Ngoba ngiyakuzwa lento oyishoyo. Kanjani ukuthi azohlala nami? Angeze yenzeke leyo nto leyo. Ngona vele ngimlahle nje uma impilo ezizwe. Sayicabanga ukuthi ngoba ke uyavuma umuntu ufuna ukuyilahla. Angaphikisa bo. Ngoba isinqumo sakho ukuthi sigcina kade ungayisola lento oyenzayo. Okay, ngiyakuzwa. Esikhanyisa. Kodwa sifuna sisekhona. Sure, ngeskip. Nginomsebenzi engifuna ungenzele wona. Awunalo umsebenzi engifuna ungenzele wona ulula nje ngalendlela. Futhi ueasy. Okay, umuntu amele ungilandelele yena manje uyolahla ingane. Manje angikushayela mfana nami into ezincane lezo. Okay, awuphuthuma impela awuphuthuma. Stop. Awusister. Yeah, skip. Right. Right, ngiyacabanga la. Cabangani manje? Kuzofanele sithole indlela osenza imali. Yazi imali yadingakala njengoba kunje. Kakhulu futhi. Hayi kodwa kukhuleka ngezemali. Kuleka into encane lezo. Ayisikhaliphe siyaxolisa into engizoyenza la. Usakhulu. Sana. Yes, no. Sesikhona hayi. Nani nasithatha isikhathi senu. Ngathi isikhathi. Manje lani manje. Manje iholo lami likhona. Likhona iholo lakho uthola nje i-account yakho. Hayi kulungile. Manje umngane wakho usele kahle kahle uphelele. Nama ngimazi ucabangeni. Hayi umngane wakho. Ngazokulahla ingane. Kodwa ke mfethu sengikhulumile nesalvazi yabo. Sekumele ngihambise khona ingane. Ya. Ungabisamvumela nje ukuthi engazi nanokuthi kuwena ingane. Uthi angimele futhi azoyibona. Ya, ngoba nje ususana nje. Hey, akubone mfethu, hey. Awukuqabsuza boy. Ya sengibuyeni. Buyephi man? Ngikade ngisaphiwe usemuntu embezela umsebenzi. Lo msebenzi awungabo ubungozi. Hayi lutho. Oh. Kodwa ngoba sisemalini nje bukani. Imali engaka. Ya, befuna ngimshayele esinye isipani. Cabanga ukuthi sithutheke la sami sohlala kwezinye indawo. Icebe lihleke lelo. Ya, manje into enkinga umuzi udayisa awu. Khona engwaziyo la ngoba. Oh, umkhulu. Oh, ngiyabona lapha ekhefeni ya. Ungono futhi awubizi kakhulu.
Ya akunankinga. Cabanga sihambe siyokhuluma nalo-ke ikhehla. Ngale ndlu nje futhi sisabele siqashise ngakho sidayise. Ya hayi ngeke sidayise-ke la hayi ngeke. Ya nokudla sekulungile ngale siqole sodwa bese sihamba. Hello. Njani asani? Ngidinga usizo lakho kabi la. Ngifuna ukuthi ungishintshele lona. Ngishintshele igama lengane. Ngishintshe ulenze libo lona. Libo thaya. Hawu ngiyacela ungayenzi lona. Hayi indaba yemali uzobe uyibona indaba yemali. Mina ngizokunika imali. Okay, ngcono ke mase uvumile. Sure. Right, Maf. Angikho right. Yini inkinga? Aba lento engayenza ukuthi ngilahle ingane. Sengiyisola manje lento engayenza. Uthi imiyalelo yami awuyilaleli. Yabo manje uzukuphi? Ya ngiyabona kodwa nje safuna ukubona nje usilinganisa khona nilapho. Noma kwenzakalani ekhaya. Ngakukhuza kodwa wangangizwa. Wangangilalela isidaba nje futhi. Ngoba kuwela ngayishiya khona. Ngoba ake sekwenzekile futhi ufuna ngikusiza. Singahamba soyicinga. Sekhona. Manje njengoba umuntu sesewuthengile imoto sithatha ukulayisha impahla. Hayi asikho isidingo semoto biza amaphara. Hayi indaba yamaphara sijontshela izinto ngeke hayi. Hayi kusho sizofana silandele thina ke impahla. Hayi ngeke uncane sozama ke iveni. Ya sizoyihlalela la. Khona nje la. Ikhona la. Kodwa manje akho ngisho amathambo lana akhombisa ukuthi umuntu wafa noma wenzakalani la. Noma umuntu angiboni ingane lo, ngifiso ingane ngento ngisho ukuthi khona. Futhi ukhona umuntu wamthatha lo muntu. Kodwa umuntu owazela uthi ngalethe ingane la wena ekho omunye umuntu. Mina. Wena. Hayibo uthini mina vele? Isehlathini la ekho umuntu ongabona lahle ingane la ngaphandle kwakho. Yazi nawe uthi wena ngifuna izingithole. Anama bakhanyiso udinga 5 rand. Wawujola beso. Ubukhanyiso. Yes, wawujoli kabi. Sengona gas. Okay. Uthola njalo wena. Sengiphuma kwelandala lezi impahla zokucina. Hey kangcono. Nengalo yami ibuhlungu. Abantu abafuni namaveni abo. Umuntu ukutshela umsombuluko ekutshela olesithathu. Hey, nathi nesibakhokhela nje sibe sizobakhokhela. Hayi umuntu kumele zame imoto beko nje. Ya yona fa itholakala. Hayi nasebridgeini izolo yazi ngikhohle ukutshela le ndaba. Yabo labo abantu ababebamba inkunzi bahojiwe izolo engabaleka nami. Hayi bona uyayibamba nathi inkunzi. Phela bengixofela ifoni yami ngimile. Oh. Ngabaleka ke phela nami ngaze ngihlwethu. Hey. Ingabe njalo ngitshela amanga. Ngiyakutshela uzozwa. Indaba ehleli phansi. Hayi sasishwi ngala kancane aseyitolo. Oh, ngiphathele marshmallow kahle. Nje oSpongebop sabadlula kanje. Yo, angikuboni kade wena. Hawu. Hey. Hayi sawuzala.
Hey bulela ukuthi lokho wagcina la ka matric nje sashaya physics lapha Hey ngoba wawubest ke wena lapho. Hayi ukuthi nje nami bangithatha nje lapha eGoli kokwenza ifundo ze physics hayi ngithe ngithi nje uzolibheka nje ngala ukuthi impilo iqhubeka kanjani yabo. Hayi sisa right ngapha. Ayakufana nto masho usa right masho ayifani neqala qala bheda kahle. Safuna nje sike nje soshaya inyama nje kodwa noma ingekho inyama nje shaya ibrayanyana yabo brayanyana mhlawumbe shaye ngesola 20 rand yabo ya noma nje chips ehlanu ushintshe kanje hayi ya noma chips ehlanu nje ngoba imali yaphela lapha rest phela imali abelungu badlali hey abadlali abelungu hayi nokuthenga izinto ezibizayo hayi yabona nje ngishange igama manje ayangidlali manje washintsha ngiyabona usushintshile ya hayi shoda nje ngivuke ngefoni manje Ayisamele ungikhombisa indawo nje abantu ebekade ngabagcina ngala hey hayi basahlala kulezwa akwazi bahlala khona hayi sambeni yabo ngiyabonga mfethu ofihla ikhanda yabo acishe ngafa lapho uba ungitholanga nje mfethu ngoba uthola wena ngiyakwazi ubukhanyithe ukuthi ungabuzanga la ish ugogo wakhe lo yazi ya so nawe ngibuza mfethu abo ngicashela lo amdate run yabo ucashela yini umuntu lokhuza mfethu ngomfana nje mfethu njalo kodwa kwenzakalani hayi hayi ndaba besenze mfethu le yabo ngikutshela nje elinye ilanga kodwa mfethu ngena labo sure ayikhona baba ngihambe kahle ngiyangibona kuma uhambe kahle ngiyezwa la ukuthi ngama-emails la mfethu hayi esibhamini hayi ugudi nje impela hayi khona isibhambe ngisiphatha ngoba lapha emakhaya kunodlala ngoba lesibhamu usuyakwazi ukusiphatha kunesibhano kumele usijinge lapho lo muntu usemhlolile nanyezo yonke ngoba leso sipani sehlula umuntu unanyezi mina ucabanga ukuthi ngasishaya ngoba kuthi ngizwa kuthiwa mhlawumbe ungakwazi yabo hayi ngizozama yabo baba ayinami ngilambile awusikhanye hayibo ngisiyena esikhanye mina sakhula ngaka hayibo kade ube saphela awuzama ngithi ngisiyena esikhanye awusikhanye ubaba wakho oh wena wangilahlelana akolisi Thami sengiqedile umsebenzi. Shosho uthi wenzile umsebenzi wami? Ngiqedile. Manje baba into engikhathazayo lo muntu ngicela ukuthi ubaba wami. Ya ubaba wakho lo yana. Oh manje wena ngithumela ukuthi angiyobulala baba wami. Uyakhohlwa ukuthi ngakondla, wahlala nami ngakhulisa. Lo nto ngitshela yona nje ngizisizwe. Kodwa still kusawubaba wami nawe kumele ukujezele lo.